Mkhokheli wenkosi, ninjani? Siyaphila. Siyaphila. Ngabe umkhokheli waphi ogane kabayi nesibongo mhlawumbe azalelwa kuso? uMathabede ogane kwamavuso. Kuphi? ePiet ekuphileni Thembele. Oh, cha, siyabonga ithuba lakho mkhokheli. Siyacela la kunendaba kaShembe kuthiwa ke lana ihlelo lakhona sizokhokha inkomo kaShembe. Sichaza indaba kaShembe nezigameko zikaShembe. Sake sezwe ngathi wakwahamba nenkosi inyanga yezulu. Yiziphi izigameko owayibona zenziwa uShembe phambi kwakho esesihlalweni? Inyanga yezulu yakangenzela isimanga ngathuka kakhulu. Ngiseyinkosazana ake ifike emazweni akithi. Sengingaphakathi ke senzama kwangakabi bikho ugesi, sibheka amanzi ngamabhodo amakhulu ngaphandle, sifaka ebhavini bese siyamanzi utshani bathi sesilungisa amanzi. Kwaleli langa uShembe azongigelela iy'manga ngalo, amakhosana onkalo kuba ngaphakathi baphusha mina. Kwakungekho nami into ngangala kanjani ngoba phela ugogo wayengumkhokheli, so vele uma kwenza izinto kuphusha wena. Ngahamba-ke ngokwenza amanzi, ngafaka ngaphakathi ngenza yonke into. Mase ngitshena inkosi ukuthi ayize izogeza sengicedile. Esikhundleni ukuthi ngingene e-bathroom, yathi uma ifika nje, yathi uma yiza ngiguqile la emnyango wase-bathroom. Yathi uma yiza yaswaca. Umzimba wangibalekela nami ngithuka. Yaswaca yathi uma ifike mala. Ngapha mina komnyango yafike emangapha. Yathi kwenze njani wena? Ufunani lana? Ufunani lana? Ingane zakho yibanga umsindo, yindaba? Ufunani la? Hamba uthutha ingane wena. Hawu. Ngapha sengamangala-ke. Anginangane mina. Iy'ngane ziphi manje ekhuluma ngazo? Ngadideka ngaphela nje yazi ngamangala. Useyinkosazana? Inkosazana phela mina sesikhathi leso. Manje phela akukho ukuthi khona ingane-ke. Cha. Ethi angithulise iy'ngane. Iy'ngane zami zibanga umsindo. Zibanga lezinye iy'ngane umsindo. Ngidideka ukuthi wawusho ukuthini. Athi asuka lapho bathi, la. Uma ngingena la, ungena e-bathroom manje. Uma ngiphuma la angifuni ukuthola la ekhaya wena. Hamba njengamanje, iy'ngane zakho esikoleni sakho zibanga umsindo. Ngimangala phela manje, wawusho siphi isikolo manje mina ngoba phela ngihleli la ngoba iy'kolo zigcwele. Kuthiwe thina sobuye sibone lokho ngonyaka ozayo. Ngase ngifundile ngicedile sengidinga isikole nje nami. Unikelile yini kubaba ukuthi mhlawumbe ngoba siyayisibona izigameko ey'ningi umuntu uyayanikela kuqala mhlawumbe ebese alinda. Sengiqalekisa nje into ekanjalo ukuthi wawuke waya nesihlalo sobukhosi wawucela mhlawumbe umsebenzi njengoba ngangeke phela ngize ngoba sitsheliwe angithi. Kwathiwa iy'kolo sazothatha bakuloya nyaka loya nabonyaka ophelile thina sesiphumule nje. Ngangayanga nje. So vele ngikuthomela wathi lalela mangiphuma la ngifuna ukufika ungekho la ekhaya, hamba esikoleni sakho ingane zakho yibanga umsindo. Ngaphuma ngijabule ngimangala ukuthi baba uthini ngami manje. Ngahamba ngaya edokodweni ugogo. Ngifika edokodweni gogo uluka iy'mantshi zayo, uluka iy'mantshi ugogo wami. Mama uhlele ebhentshini. Uma ngifika ngihlala bangibuka emehlweni phela angithi bayazi ngibhize ngaphakathi angithi. Uma ngingena ngihlala ebhentshini angibuke mama ngibuke gogo. Athi mama kwenze njani? Ngithi mina ithi inkosi angihambi. Ithi hamba uyephi? Ngithi mina ithi angihambe esikoleni sami, iy'ngane zami yibanga umsindo. Wathi mama umtshela ngani nje usazoqhathwa bakuloya nyaka nabonyaka ophelile. Unina ngaze uqhathwa nina. Bese kuphelile gogo phansi. Athi gogo itheni inkosi?
ngithi mina ithi angihambe esikoleni mayiphuma lapha e-bedroom la ingene khona ngifuna ngifice ngekho la ekhaya. Athi gogo ungamelani naye, ungaphikisani naye, yenza into ayishilo. Ngimangala ke lapho abangani bami esinabo ngaphakathi sebadla ngaphandle bo, bangihlela yabo ngoba sasaphini yena yedwa isikole yabo, sengiyinto nje efana yabo, nami sengiyayibona ukuthi sengiyinto yokuhlekisa vele bo. Kodwa manje uthini gogo? Uthi ungamelani nayo, mayisho into yenza ibeshilo. Kwakuyiphi inkosi le? Yangayizwa. Oh, yayikuphi nezo? Isemazweni ayithentethelelweni. Entethelweni ikuphi? Ila inhlangano kuSimba kaZombode. Eswazini. Oh. Konke lento nje kwenzeka ezweni laseSwazini uba kufikile eSwazini. Emazweni akithi nathi sijabule sifile bo. Qhubeka. Hayi ngiphuma. Bangiphelezela bangigibeze ehotela. Ngifike ngehla enhlangano. Mangehla bazongihleka phela ke-education manje kuthi mina ngedwa sengizofuna isikolo sitshene kahle ukuthi ikolo azikho. Bathi ngiphambane ekhanda. Ngihlale phansi ngihlale eside isikhathi. Kuthi ngelikade bengathi khona umuntu ongishaya emahlombe. Hamba phela ke-education wena. Ngisuma ngiyeka education. Mangiqhamuka i-office lomhloli limflathele libhekele la ngiyakhona. Umhloli ngibuka ngaphambili mina ngisemva kwakhe. Angibuka lo mhloli. Mangibuka ngazi ukuthi ngangembethene ngazi nami. Mangithi ngibuka ngibona wethuka lo mhloli asume emangenyawo. Athi kusami uthani lo Madam lo Miss uthani Madam wakuphi manje angiphela mina ngazi ukuthi angithi. Kodwa manje uthi lo mhloli utheni Madam lo Miss nami lo Miss abuye. Kade ngikuphi na umhloli mina ngimangala ngoyesho. Mangithi ngingena office athi utheni Madam uthi mina Madam wakuphi. Ngibuza kumhloli phela manje Madam wakuphi. Athi Madam waseMozane Primary School. Ngithi ngasho ngolutho. Athi yela hamba umtshene athi hamba umlande salomlanda manje ezala azotshena mina uxoxela noba lesi sikole phela ngesakho lesana. Ngiphuma senginamandla ke sengifuna la office manje sengiyazi nokuthi ngibhekaphi. Lekhona bekhuluma bangididekile ngithi kuba futhi ngiyakusiphi isikole ngenzeni. Kodwa manje uthe gogo ngingamelani naye mashinto angenza. Ngigijima ke ngihamba ngigcwele emabhasini ngafike ngahamba ngesikole. Lesikole ufuna ngiyawela umfurumozana ngithi. Kubona esikoleni. Ngathi mangithi ngiyawela umfula ngibona uprincipal wakhona. Manje ngiyambona ngiyeza mina ngomfuleni. Aqala isikole athi inkosi yami lo ntombazana athi abathi kodwa ngitheni mina kuyo. Awungazi ngaphela mina umsebenzi. Kodwa le ntombazana sothi ngitheni. Ngome class neclass angimazi manje mayibona mina nje uvela seqhaqhazele. Ngimangazi manje lo muntu angimjwayele ngamsaba vela ngithi. Kodwa manje usiqhaqhazelela mina. So ngena konke ama-class bonke abothisha balekile bangena emaklasini sekufundiswa kuphela nje esikoleni. Mina angase ngifana nani. Ngithi manje ngiyangena ejalidini lesikole aphume lo principal ugijimiswa kwengane zakimi. What mama? Manje sawuthi ngitheni mina? Ngithi mina ngitheni kubani? Athi manje kwenze ngithi ngabe ngisanokhuluma ukuthi wami bathi angibuze education. Athi hawu Nkosi yami angiphelele umsebenzi. Angiphelele umsebenzi. Ahambe staff office takathatha isikhwama. Sesestation asinawo nemuntu nje mara sihamba gijima yena. Sengibeke phambili mina sengimdanda ngemuva. Hamba gijima ke yena segijima segibela ibhasi. Ngedropeni sami se-education. Manje ngiqhamuka ngingena egedini engene kulo. Athi uphasa amahlo umhloli ngemuva uyabona ukuthi ngimi. Hayi isuki. Kusho yonke nomhloli Nangilomisa aphume nje office lakhe ezekume uza kimi reception manje ba. Akasafuna ngine office lakhe ngasenginani. Noma ngisasafuna ngithi ngenze njani angisazi. Ngena aphume office lakhe athi ma'am kwenze njani? Athi mhlola ngaze ngisho lo ntombazana yami angaze ngimxoshe. Noma manje ubeze ngixosha ngikuphi naye. Bese sathini naye. Kodwa manje nje ngizanixoshe yena.
Khipha amafomu zomhloli anginika. Afike ngelayini eyi-1 athi, hey, hamba gqisona ekhaya, hamba gqisona ekhaya. Lama-forms ufuna agqoswe ngulo mhloli la esikoleni angithi, la e-ofisi. Kodwa manje umhloli uthi awagqoswa ngimi ekhaya. Angibona ukuthi ngiyadideka manje. Athi ugqosa okwaziyo kuphela ngizwa. Phuma. Siphuma e-ofisi siya esikoleni-ke manje. Hhayi, sesihamba siyagijigijima ngase sivele esikoleni yabo. So kusho ukuthi nje ngangena kanjalo-ke emsebenzini. Kwamangala wonke umuntu ukuthi ngeke ngafika nami esikoleni ngathini kubani. Kodwa ngiyangazwa ukuthi wena iy'ngane zakho ezangoMsindo. Ngabe ngiyangena ey'nganeni zami kwathi kuphela umsindo esikoleni sami.